namhlanje ngilula izinyawo nginenhloso yokuzulela kodwa ngiye ngadlula ngahewa umhlabelelo weZayoni ngakhuleka khona lapho kodwa ngiphaphame phakathi emnyango weZayoni kodwa mina bengazi ukuthi ngothunyweyo onesithunyo ngiye ngafika izihuba zikhafula zizungeza bebevathe ongamajazi ahlukileyo begqize ngokuyizintaba hayi ngokuhlala kodwa kuye kwabubula intombi enjalo ihleli kwelokugcina ikhona makade zamukela nezinye izanusi zabubula kanye naye kwasukuma ikhete elidala lasho ngayilimi kodwa nami ngase ngiphaphama ngikuwo lowo mnyango waseZayoni mina bengazi ukuthi ngothunyiweyo nesithunyo kodwa namhlanje kuye kwajapha inyama kwathokoza umoya yayisiyakhuluma lento yakhuluma izindaba engabonwayo zabantu kodwa nami bengazi ukuthi ngothunyiweyo wesithunywa kodwa ngiphaphame kumnyango waseZayoni Hey, ngiyakhoba. Yebo, wenzani? kuye kwaphakama inhlangoma yomculo beyihuba kancane ivuma amen kodwa sengiyiphakathi kumnyango waseZayoni inyama ibisadidekile kodwa umoya ukuthi ngaphila namhlanje ngakuthola ukuphila ngakuthola ukuphaphama kodwa ngayithola inkinga zami kade ngihuzuka ngihamba ngiwa ngigudla amawa ngiketuka kodwa namhlanje umoya uzophila mina bengazi ukuthi inhlupheko zami ngangilelela isithunyweni ngoba vele ngisithunywa sokamoya Ya, sanibonani babona. Yes. ayizohamba ngomoya impela namhlanje ngifika ngihola impela awungikhonkotha ivolume ofethe eyokugcina le emhlabeni ngoba manje eyisembuya ngendoda ye-wrong manje lapho ku-TikTok unyande 97 bamba lapho Hayi, ngiyakaza mfethu. Hayibo. ebelingakavuthwa leli igula bese ngicela ukuthi lihlale seliyikhipha lezi zaqheqe lamase bengakaphenduka umlaza kodwa mina ngisacela sisale sesiwageqa lamagula bengakaphumi izaqheqe kuleli igula kodwa ngisacela sisale sesiwageqa amagula ngifuna ukuhlanza konke ngingashiyi lutho namhlanje ngicela ukusale sengiwageqa mina lamagula ngisacela mhlangidukayo nize ningangifuni ningangicini ngoba baningi ngibathukisile bahlela abanye esitabeni bahlela emahlathini bahlela emgedeni kodwa badukiswa yimina uqobo kuyashiwo kuthiwa emhlabeni sonke sohamba ngendlela esasiphila ngayo emhlabeni kodwa mina mhlangidukayo nize ningangifuni ningangicini baningi abangaziwayo namhlanje ngoba badukiswa yimi nabo esaziyo kodwa ngicela mhlangidukayo ngilahlenga nize ningangifuni kade ngiqhophozisa njalo igazi lehle imfula yegazi ngapha nangapha ngingedwa mina nabo kodwa nina nilazi ukuthi laqhophozaphi ngoba balahleka emhlabeni nami nize ningangifuni ningangicini mhlangidukayo Ya. uyakwazamula ivolovolo isandla sabaningana bekuyimi uqobo lowo mhlazane ngithatha omunye nomzamo emgedeni kodwa ngenjongo yokuthi angatholakali nezeleze kodwa kimi uyatholakala mina mhlangidukayo nize ningangifuni ngoba mhlawumbe kube sekuyindlela namawesebe ngimemela ngayo emgedeni nasemhosheni naseyintabeni engangibalahla khona ngisekudeni bude buqamama nezanusi zakithi ngoba ngingole enyameni nasemphefumulweni ngoba mningi imphefumulo enamathele kimi ngisho inyama ngingayihlambulule ninabathandazi nanina zangoma kodwa ngisoze nawuhlambulule umoya wami Ya. baningi bathule ngalo ivolovolo lami leli nazi izandla zami lezi kanti leli itase ngicabanga ukuthi ngihlezi ngilengisile ngisweni ithi ngiphetheni ngoba ngisongiphethe wona umkhono wekhadi ivolovolo abantu mabeyokulisa bethi kudansa ulova kuhlehla Sambe. phela mina nginqena ngikusho futhi angudalule nje ukuthi mina vele bengiyona inkabi iqondile futhi mina ngiyibele ngibacisha ngibajubisa
kanti nitshela ukuthi inkosi yenkantolo leyalahlekayo nangayazi ukuthi ifihlwe phi ayifihlwe yimi uqobo namhlanje sengigeqa amagula ngishilo ngathi mina ngisacela ukusale sengiwageqa lamagula engakavuthwa lamazi hlezi namhlanje mhlawumbe ngibhala kokugcina kuleli phepha engibhala kulo ngoba sekusobala ukuthi mina iy'nsuku zami seyifinyeziwe ngenxa yey'mfihlo ey'gcwele kule nhliziyo yami nalo moya wami nalo mphefumulo wami nina hlezi ngangibona njalo ngimamatheka phambi kwenu ngiphefumula kodwa ngiphefumula iy'nkinga nomoya wobumnyama njalo ngibacisha ngibafihla ngisacela mina ningangifuni mhlaba lahleka mina sangidukayo ngoba nina angeke ngibulalwe izandla zomuntu ophila kulo mhlaba kodwa ngizobulawa yimoya engembethe ngoba isoze yadilika emahlombe ami nasebusweni bami nasekhanda lami njalo uma ngithi ngivala amaqaphelo kodwa kubuya konke engakwenzayo mhlazana ngibathulisa ngibashona ngibafake embosheni phela lo dadewenu nanimfunani lokhu nimbheka nimbuza ninethemba lokunyamaza ngimazi uqobo ngoba wafihlwa yimi emhosheni wahamba namanzi phela mina ngangithunyiwe ngisacela ningangibheki nize ningangifuni futhi mhla ngidukayo ihlezi ningibona njalo ngikhumisa onumber 7 eyimi lo ngishintsha amapholo ngishintsha amakhalakhala nithi ngithathaphi ngoba yibo lo mbathisayo ebeniphila nabo nabaseduze ney'nhliziyo zenu hlezi ngiphuza nawe kanti uphuza imali yegazi lasekhayini ngisacela ukusho namhlanje nize ningangithulisi nize ningangifuni mhla ngithulayo ngoba ngisukuthuliswa izandla zenu kodwa ngizothuliswa umdali nemoya ehleli phe kwami namhlanje ngizowageqa lamagula yize ngavuthiwe ngisacela mhla ngilahlekayo nize ningangifuni isigila mkhuba ekhaya